3:15 ekuseni manje. Ngiqeda ukuba busy nje. Njengendoda ke ehlezi busy vele. Ngiqeda ukudelete uYouTube Studio. Ngase mangiwudelete ngenze engikwenzayo, ngase ngiyawubuyisa futhi. Mangubuyisa bese kubuya futhi le information yami ohambe ikhona. Kwangathi nje ngikaze ngiwudelete. Ngase ngifike lo mcabango othile ukuthi hayi man. Thina masidelete ama-apps bese siyawabuyisa, sifaka i-information yethu, whether it's an email or username yakho, bese kubuya i-information endala. Futhi ukhiyela ukulento le username or email. Wona ophethe ukhiye ukuze kubuye le information. That's interesting ngoba noma uthi ngifoni kwenzeka the very same thing. Pho kungenzeke yini ukuthi nawe as umuntu kunento ekuwena okumele ukuthi uyikhumbule ukuze kubuye yonke into, even from your previous life and from lo mhlaba ongabona. Ngenzeka ukuthi yonke into oyifunayo ikwena. Ngalesi sikhathi ubingelelo changes Akasha othi ngenzeka noma yini noma inini noma kanjani kunombani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli, uyabona. Iyangitshela mina lento ukuthi lento le oyifunayo, lonke ulwazi olufunayo lukhona la kuwe ngoba phela lento ifana ne-system reboot. Yabona nje uma uthenga ifoni mfowethu ufaka la ma-particulars akho, kubuye inamba zakho, kubuye yonke into, kube mnandi, yabo. Kubuye inamba zakho, kubuye nje zonke izinto zakho zime ngeorder ngoba ufakile yampahla nje. Email yakho busayikhumbula ne-password. Guys, abola kuwena emzimbeni kwi-cell eyodwa kwi-DNA yakho kukhona yonke into okumele ukuthi uyazi. Kukhona yonke into okumele ukuthi uyikhumbule ayikaze iye ndawo. Yila ma-answers owadingayo akhona khona la. Ulwazi olujulile nge-universe lukhona khona la. Ukuthi uzonzani wena futhi uzoyenza kanjani kukhona khona la. Kwi-cell ne-cell yakho kukhona leyo memory le ngikhuluma ngayo. Phela ukuthi wena uyikhohliwe. Yabo uyafana ne-system efike ngathi restart. Iyabuya. Yabo nje bese kuthiwe restart. Njengamanje isihluleko ilokhu loading ulapho nje ayisakwazi ukubuyisa back i-information. Ibuyise back i-information ikhumbule ukuthi okay le file ibilalo kube kulalo njengoba usukubona nje makade urestarta nje i-device. Yabo kwenziwa yini ke pho ukuthi ukhohlwe? Kwenziwa yini ukuthi ukhohlwe? Kwenziwa ukuthi yabona mangabe ukuthi uzoyidisturba i-system isa reboota kahle. Olokhu uyidisturba wena uyiphazamisa. Igcine iba corrupted nje in a way. Yabo kwamanje uyayixakanisa abona ama-file awakabuyi kahle, ayikakayitholi ukuthi what is happening. So nomuntu ke kwenzeka into efanayo, ukuba busy komhlaba nama societal norms, societal noise, government, tribal something, zonke lezo zinto lezo zikwenza ukuthi uzikhohlwe. Institutionalized zenza ukuthi uzikhohlwe.
kodwa kunezinto ekuthiwa abo meditation. Lezo zinto zenza ukuthi i-system, uyazi ungathi i-system isa-rebooter wena ubucofoza ikhamera ufuna ukushutha, uyayihijacka phela manje, yabo, uyayihijacka, uyayiphazamisa. Ikusamele ukuthi ibhekane nayo ikhumbule kahle, ibe into ekuthiwa i-internal processing ukuze kubuye kahle yonke into. Manje umuntu uphazamisekile nje, i-meditation into yokuqala leyo engakulungisa, noma enye yezinto engakwenza ukuthi ukhumbule, enye yezinto, ngoba i-meditation iyakuquiet umqondo uma ukwazi ukuthi yenziwa kanjani, ngoba kune-information e-dormant la on your cellular level. Uyazi DNA yakho ayisetshenzisiwe yonke, kunento ekuthiwa i-junk DNA la kugcwele khona i-information eningi. Mayizwa loo nto, ncane kakhulu into esetshenzisiwe. Kunemisindo ekuthiwa uyakwazi ukuyilalela, yenza i-DNA activation njengo-528 Hz. Benza o-DNA activation, yabo, sound frequencies, angithi wamanzi wena, water, more than 70%. That is why uzwa ukuthi angishone phansi makudlala ingoma, angazi ngenze njani, uzwa ukuthi okay, yeah, kwenzeka yona loo nto. Yabo, uma ngabe ukuthi udlala umsindo, amanzi kune-pattern anyakaza ngayo, and that's what happens to i-DNA by the time you are playing what you are playing. By the time you are playing what you are playing, by the time you are listening to what you are listening, whatever it is, kunendaba ekufanele uyilalele, kunendaba ekufanele ungayilaleli. Yabo, sound vibration calls for activations within your body, activating into ethile. Yayizwa loo nto, shuthi onke ama-answers ala ngakuwena, udidiswe yingaphandle, didiswe ukuthi kuthiwa yini e-right for wena, kanti into e-right for wena akekho umuntu oyaziyo ngaphandle kwakho, akekho. Homogeniziwe to one size fits all, yalala i-DNA, adidiseka, a-reboot i-system loading, but ayifuni ukubuyela ithi ba unikeze information, genetic memory. Ayibona loo nto? Hayi bafana bakithi, ngiyakutshela wena, ziningi izinto ezenziwayo, ukuze ukwazi uku-activate le nto. Nansi-ke into engizoyenza, ngizonitshela mase ngiyenza lapha ku-YouTube. Sizoba nayo into yo-live baku-YouTube abaphathelene nama-members only. Ngicela ukusho lokho, uzoba nabo live ku-YouTube abaphathelene nama-members only, la khona sizoba senza ama-spiritual practices. Ngesikhathi sokuthi yakwisikhathi sokuthi, yabo, we will be doing it thina. Ayithi ngishilo ngathi we have to mele ukuthi sikwenze lokho. But yeah, it was just me sharing my thoughts ukuthi yeah, yonke into oyifunayo ikuwena. So ungayipositiona ke i-content izoba ningi kakhulu lapha ku-YouTube. Ikhona izobe khona yamahala, njengoba namanje ikhona vele, izobe ikhona futhi nale engeyona yamahala. Phela kumele, yabo, sithi ukuba honorisha abantu abangama-members, sithi ukuba honorisha. Yes, they did it out of love, but now I want to show some love, some appreciation for dedicating my time just specifically for them as well. Okay, peace.